Guys, don't worry, man. I'm safe. I'm safe. Yes. Siyazi ukuthi ubhorana njani namhlanje phela. Aphethe nginaplani. Plan uthini dog? Ave simuqhuma inkonzo straight. Azini vele aba nabashana bashana ingasadluli. Bese ngizisana. Hayibo bashana Sabona nawe. Hayibo. Azini bashana yakhipha ifoni i-trail line vele sengiyibonile. Wagoloza ngiyakwazi. Sesishonga. Baba. Ifoni. Yakhipha ifoni. Naye icatha-ke. Uzini mshana yamasha singazisipho sengibheki. Yes. So dlala abashana. Hayi baba Doda uzisana. Nami manje baphoqa mshana. Tuzoba futhi. Mina mangiphuca ifoni. Nengalile ngiyakutshonta nje. Arabo. Sizwa-ke niyangizwisa amadoda. Masingafuni wezwa Denje. Ngabezwa lapha. Manje. Aphethe yini? Bese amsothenga straight hayi. Amasample. Imali phethe imali. Ya ikhona. Amasample shenkazi. Nazo baba zinawufenzeni. Hey, kodwa mina labile. Ngifica ekhaya. Mina. Sasihamba nabo phasa lapha. Azi ngempela sesibafika. Ngempela.
Ding, no man, divers, along with the